Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha la ekhaya, besicela nje ukuthi usubscribe ukuze-ke njalo masifaka la kwi-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok, besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok, ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje, uzobona wonke amavidiyo amaningi, kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi usubscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqin efonini yakho, ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ngafaka, ngenza amavidiyo ngafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla, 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 semaningi amavidiyo engiwenzile, uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Ake sikhulume ngabika ubunzima. Ubunzima-ke ongase ubhekene nabo noma obhekene nabo. Ukuphupha uhleli ebumnyameni kubi. Kuzomele-ke ulungise izinto emsamo noma ngithi ulungiselwe izinto lapha emsamo. Ukuphupha unethwa imvula. Kunezinto okumele uzilungise ekhaya, kusho ukuthi kukhona ubunzima obukhona. Ukuphupha kunuka ithayi lemoto, akukuhle neze. Kungenzeka uhambe ngayo imoto bese kuba nengozi enkulu, kuzomele usukume. Ukuphupha ushawa izulu, kubika ulaka olukhulu oluphezulu. Kanti uyakwazi-ke ukusi-inbox-a ucele inamba ka-WhatsApp, ubhale umbuzo wakho ku-comment, sokwenzela nawe eyakho ividiyo. Ungakhohlwa ukusubscribe.